Ngizakutshela iChiefs team enkulu kabi eSouth Africa. iChiefs inamakhapha angu-22. Into engasoze enziwe yiSundowns oyisupportayo iPirates zenu. Kodwa sizofika kwena. Isikhambini. Hey baba, iChiefs ekadlala phesheya namathimi aphezulu kabi. OManu, Chelsea, wena Man City. Team yenu lutho njengoba idliwa njalo iChiefs ngizela ukuthi nikhamba iscore ukuthi Chiefs kadile ukuwina amakhapha. We hayi scam lo Rabi. Ungathi team yami scam. Scam njoba naku ukuthi sazobe scam. Wena ungazi scam mina. Scam. Sizobela kwena. Manje kakaze baba manje. Hawu ngofethu. Ngizendropa ucingo lami kasenyalo wanti nini mfethu. Ngizongihlanganela nina lana. Hawu Ungazakusangela. ngizokwenza ngenhlanganela. Ayini. Ha, uthi ngami niyasangana futhi. Yazi nje. Let's join it.